Alikho lishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Umgubho welembe kwaDukuza udinga usizo olekelela abezidakamizwa. Sikhala ke ngokulinda umlibe isiguli eNgwelezane. Nina bakaHlavana Bhulu umlilo endulinde ukuba soMantshonga benoqelemane asikubingelele siphinde sikwamukele. Bekuchitheke injobe ebhudlile amabutha kwaZulu abe yingxenye yomkhosi welembe obukwa Dukuza esitenge enyakatho nelikaMthaniya namuhla. Isili indlulamithi amakhosi ikhuthaze ubunye nobumbane esizweni samaZulu sathi ke umuzulu ebumbene angeke isitha size sikwazi ukungena phakathi kwawo siwhlukanise. Abephume ngomningi bawo amabutho namalungu omphakathi kumcimbi womkhosi welembe obubanjelwe kwaDukuza nobuhlanganisa iminyaka engama-70 wasungulwa. Indlulamithi yethula inkulumo yayo igxeka kakhulu ubugebengu bokubulawa kwabantu kanjalo nodlame olubhekiswe kwabesifazane. Okwesibili, lolu hlevane lokuhlukunyezwa abantu besifazane nezingane. So number 1 entweni eyihlazo kangaka ilembe nomkhulu beni basebenza kangaka ukuba lesi sizwe sibe la isikhona namhlanje. Thina konke lokho sikudicilela phansi. Waphela igebengu siyazazi abangani bethu. Uthi cha umfana wasekuthini siyamazi. Wenza ukuthi siyazazi igebengu. Ningesabi izulu ngoba ngiyazi ukuthi nokwesaba kukhona. Ngicela ukuneza udoloqina kulokhu ukuthi ningesabi omkhulu benu akaze besabe. Ningesabi. Uma nisaba lizokonsonakalalela lelizwe. Lizophunyuka ezandleni zethu siliphethe. Ongangezo lakhe uphinde wagqugquzela ubumbano nokuthi bangashawa abantu bokufika kuleli kodwa baphathwe kahle. Bakwethu asimase ukuphatha kabi noma ukuhlukumeza abantu bangaphandle. Siyazi ukuthi indawo abasuke besuka kuzo bezofuna noma bezobheka impilo engcono ezweni lethu. Thina kufanele ngabe siyajabula yinina sizwe ekumele ukuthi nibakhombe indlela ukuthi mawukuthi ungwase Nigeria, ungwase Cameroon noma ungwase Ghana, nibathethe kuKwaZulu sinenkosi ke thina la. Uma nifuna ukuhlala la hamba niyokhonza enkosini siyokwazi ukuphilisana nalabo abantu. Kodwa uma nizohlala nabo emadolobheni nidlela izinto enidlayo angeke kulungele ukuthi ninabesile. Lapho nje asingakhohlisani. Batsheleni ukuthi sinenkosi ke thina la siphila kanje. Asambe mfowethu siye enkosini uyakhonza lapha kuKwaZulu. Singabashayi. Masenze kanjalo niyobona Zulu omnyama angeke sibe besinikeze inkinga laba bantu. Ngoba okubalekile ukuba sikhumbule ukuthi nabo bangabantu abazona izilwane. Undunankulu kaZulu uthula Sizwe Buthelezi wethuse kakhulu umcimbi kanjalo nendlunkulu ngokuqhubeka nokuqhakambisa. Ukuba khona kwenu ngobuningi benu kangaka kulomkhosi wokukhumbula umbumbi wesizwe sikaZulu uNodumehlezi kaMenzi kufakazela ubuhlakani nesibindi sesilo esibusayo indlulamithi yamakhosi ngokungasusi ikhonkwana ezabe kwamakhosi angaphambili zokuthi njalo ngomhla ka-24 September isizwe sikaPhunga noMageba siyohlangana lapha kwaDukuza
ukuzokhumbula ubuqhawe belembe. Usihlalo wamakhosi inkosi uShinga namakhosi onke aseNdlunkulu eminyakeni engama-70 edlule ngoSeptember 1954 kulapho isilo sakwaKhetha uBhusha sembula khona itshe edlinzeni lelembe. Lo ubambe njengoNankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uqoqozele ubunye ngalomcimbi kwazise nabo bangaphansi kwaHulumeni wobumbano. Sila sizogubha umkhosi welembe sikhumbula ukuthi ilembe kwaba isilo esahlanganisa abantu amakhosi ahlukahlukene ayenamasikawo anezinto zawo ezahlukahlukene kodwa wabahlanganisa ndawonye ngenhloso ukuthi mangabe abantu behlangene ndawonye baba namandla amakhulu. Uma behlangene izwi labo liyezwakala, uma behlangene into abasuke bayenza iyashesha ukubonakala. Ke siyabheka ukuthi leyo nto yayenzeke kudala pho why thina sihlale sizalana ke sizofika la sibheke lokudala silalele ukuthi isilo esikhulumayo manje sithini. Ungqongqoshe wezamaciko amasiko nezemidlalo esifundazweni kwaZulu-Natal umuntu omuhle Khawula uthi emva kweminyaka engama-70 lo mkhosi welembe ungokuvuselela uZulu kanjalo nobunye. Namhlanje usuku olukhulu, usuku langomhla ka-24 kuMandulo esizweni sikaZulu okuwusuku esikhumbula ngalo umbumbu wesizwe isilo sakwaDukuza ilembe laqamanya amalembe ngokukhalipha isilo uShaka kasenza ngakhona. Lolu suku siyalithakasela kakhulu ngoba ngesikhathi kufika inqubo le yobukoloni lapha eAfrika nakhona lapha eNingizimu Afrika nakwelakithi leli kaMthaniya phakathi kwezinye zezinto ezenziwe ubukoloni kube ukuthi kucindezelwe ubuthina singabantu abampisholo kwacindezelwa ubuzwe bethu senziwa saba abantu ongathi bafishane kunezinye izizwe kwangathi okwethu kuba abantu akubalekile kunezinye izizwe. Manje siyajabula ukuthi ke uhulumeni wakwaZulu omdala obuholwa umntwana kwaphinda ngene kanye nakusona isizwe sikaZulu siholwa umhlokombane isilo sethu esibuzileyo base belisukumela ke lolu daba ukuthi abaqoquzele babuyise ukuzithanda nokuzigqaja kwesintu. Kuthe ke nango-1994 ma kuhlangana ke uhulumeni wentando yeningi ngaphansi kobuholi bukamongameli uBaMandela umntwana kwaphinda ngene ungqongqoshe wezasekhaya Home Affairs laseliqoshwa ke lolu suku luka-24 eNingizimu Afrika ukuthi lo heritage. Kodwa umhlokombane ke waqhubeka nokuthi nakuba kuusuku lwe-heritage eSouth Africa kodwa la kwaZulu usuku lokukhumbula isilo sakwaDukuza. Kanjalo nongqongqoshe wezezimali esifundazweni kwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthi lo mcimbi uvuselela ubumbano nokuzazi ukuthi abantu bangobani. Well, I think I'm here because I'm a South African and I'm a resident of KwaZulu-Natal, and I'm proud of the wonderful cultures and the heritage that we have in our various communities. And I think KwaZulu-Natal specifically has this wonderful Zulu history going back to King Shaka, which is one of the moments that we need to celebrate, is the birth and the resurrection of the Zulu nation that we know today. And I think that is, we must embrace it, we must be part of it. And, a nation without history is a nation that doesn't exist. And we have a rich legacy in KwaZulu-Natal of culture, diversity and history. Izintombi namabutho besivunule sibungaza lolu suku kokuzigqaja nangamasiko. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo kwaDukuza. Inhlangano elekelela imlutho ukuyeka izidakamizwa iPara to Paradise yasePortshepstone egama lakhe ithi idinga usizo lokwakhelwa irehab. Le nhlangano engenza inzuzo yasungulwa owesilisa oneminyaka engama-30 ubudala uBongumusa Zulu naye wayesebenzisa izidakamizwa iminyaka eyi-13. Uthi ngenxa yokukhula kwabantu abadinga usizo lokuyeka izidakamizwa ufisa ukulekelelwa avule irehab ezokwazi ukuhlinzeka imlutho ngosizo elidingayo. Owesilisa wasePortshepstone egama lakhe uthi ukusebenzisa izidakamizwa iminyaka eyi-13
wagcina esehlala emgaqweni waphenduka isithi emphakathini ikona okumenza benentshisakelo yokusiza imlutha efuna ukuyeka izidakamizwa. Lona wesilisa uthi wasungula inhlangano iPara to Paradise ngemuva kokuyeka izidakamizwa, kanti ukukhula kwalenhlangano nabantu abasizayo kumenza adinga uxhaso lokusungula irehab ezolekelela imlutha ukuyeka izidakamizwa. So i-organization ke isinabo abantu esibasizile abawu-15 kade bedla ama-drugs ngoba sinokuhlangana lana sibe namaklasi umsombuluko uLwesithathu uLwesihlanu. So ke i-rehab ke asikakobi nayo njenge-organization kodwa sebekhona abantu abasizakele. So ke i-department yaka-social development ingenelelile kulabo bantu esesibasizile yasi sizobathatha iyolokhuza iyobafundisa i-plumbing izinyanga ezu-6 ukuze babe skill abasenzayo ngoba iningi lalabantu kade bedla izidakamizwa bahlakaniphile futhi bafundile kodwa ngesimo sokuthi mawudla izidakamizwa ugcina sowenza izinto ezikholelaphi emajele banama criminal record baboshiwe ayisakwazi impilo yabo ukuthi iqhubekele phambili. Asidinga usizo, siyawadinga ama donation ukuthi abantu balekelele ukuze sikwazi ukuthi sibe nendawo yethu la sokwazi khona ukuthi sisize impilo zabantu. Njengamanje even office asikakobi nalo. Elinye ilunga lalenhlangano lithi selisizakele kakhulu kuyona wabe seyicelela usizo. iPara to Paradise ke seyisiza kakhulu nje iningi labafowethu la emphakathini. iPara to Paradise nami singisizile kakhulu ngokuba ngokuqhelelana nezinto eziningi kona ke mina nami idakamizwa ngizisebenzisile neungangibhemile kodwa ke futhi angizange ngiye mina erehab ngathatha isinqumo sokuthi no yazi manje senganele impilo engiyiphilayo ngabese ngajoin iorganization ke uBongumusa Zulu kwawuyena umuntu okwazi ukuthi angicathulise ngempilo ukuthi empilweni njengoba sophumile idakamizweni isiphi isinyathelo esiyaphambili ongakwazi ukuthi ube right ngempilo. Ngingasho ukuthi ngize singaba naso isicelo noma ngabe yini umuntu okhona mhlawumbe obukile nolalele indlela angaba nayo for ukuxhasa noma ingani ngoba sisashoda ziningi into esisashoda ngazo. uZulu uthi ucela usizo lokusungula irehab bazokwamukela noma yiluphi usizo njengoba beyinhlangano ecathulayo. So ke njengamanje ke sisazama ke ukuthola istructure saka masipala elinye ihole lalidala lokuthi kumele silungise lona libe irehab. So ke uthena ke yena ubablo masakwazi ukuthi ithole angakwazi ukuthi alekelele lapha nalapha ukuze sikwazi ukuthi sibe nerehab ngoba umsebenzi esiwenzayo uthi organization uyawubona njengoba ngithi sesinabantu abawu-15 esesibasizile si organization kodwa ke siyacela ke kubabukela babukele ukuthi abafisayo ukudonate siyacela ukuthi badonate balekele ngoba abafowethu bona laba esesibasizile abanye ingubo zokugqoka abanazo ama cosmetics abanawo ngoba phela umsebenzi abakowutholi and ukuthola umsebenzi kunzima njengoba ngichaza ukuthi banama criminal record. So ke siyacela ke ukuthi balekelele noma ngabe ingubo zokugqoka ezindala noma ngabe ukudla noma ngabe yini abangakwazi ukuthi badonate ngayo yabo kodwa nayo ke imali ukuthi sikwazi ukuthi sithole ama computer oma printer oma laptop sikwazi ukuthi nale rehab ibe khona siyayidinga support kakhulu siyayidinga imali kakhulu. Lombiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisegama lakhe. Kuleli qophelo ake sigwinye amathe siyabuya njengamanje. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolosa ngazo namhlanje. Umgubho welembe kwaDukuza udinga usizo olekelela abezidakamizwa. Sikhala ke ngokulinda umlibe isiguli eNgwelezane. Usola isibhedlela eNgwelezane ngokungabe nezinsiza kusebenza owesilisa ulashelwa isifo sezinso yilesibhedlela kulandela ukuthi ngesonto ledlule lesiguli besiye kulesibhedlela ngelanga besiyohlolwa ngalo sajikiswa sijikiselwa ke unyaka ozayo ngenxa yokuthi imishini yokuhlola i-X-ray kuthiwa uwodwa esibhedlela sisonke nokholele ekutheni ke kuhlehliselwe uNhlangulana uJuni wonyaka ozayo. uDumzane Mngomezulu waseBukhanana usehlinzwe izikhawu ezintathu ngenxa kesifo sezinto uhlushwa ke ikidney stones ulashelwa ke lesifo kusona ke lesibhedlela saseNgwelezane uthi ujikiswe esibhedlela ngesonto ledlule ngosuku ayalelwa ngalo ukuba kazohlola ngalo
utshele ukuthi kugcwele akabuye ngonyaka ozayo ngoJuni ngoba ke umshini ahlolwa ngawo uwodwa esibhedlela. Uthi lokhu kumshiyeke nemibuzo ngoba lesi ke isikhathi eside kakhulu sibeka ke engcupheni impilo yakhe. Kuthe ngomhla ka-18 ngaya esibhedlela eNgolezane. Ngokelulwa yibo phela incwadi yami evele ingibiza esibhedlela for i-check-up njengomuntu wakwahlinzwa ngonyaka odlule ngoNovember. So ke mangifika esibhedlela i-check-up yami iqala yaba ngomhla ka-12 March lonyaka. So ke bese ngibuye kwesibili ke manje ngoba vele inkinga ziqhubeka zikhona kuleyo portion agcina ngiyenzile. Uma ngifika esibhedlela kodokotela lapha e-urology, eclinic ese-urology. Bathi kufanele ngiyokwenza i-x-ray before bangitreat. Uma banginikeza iphepha ke ngihambe ngiyobhuka ku-x-ray la kubhukwa khona. Uma ngifika ngale ngithola ukuthi ngicela ngibatshele ngiphethe ukuthi ngizobhukela i-x-ray. Banginikeza i-date yomhla ka-4 June 2025. Uma ngibabuza ukuthi njengoba ngigula kangaka nje yini into eyenza ukuthi ninginikeze i-date ukuthi angaka. Uma le date yofika sengifile kuyobe kusangisiza ngani mina i-date mase ngifile. Bathi bona ayikho into abangayenza uhulumeni wethu. Isibhedlela sikahulumeni iNgwelezane sinakekela kabantu ngokwezempilo kwisifunda kezintathu okubala kuzo nesifunda iKingcetshwayo. Umngemezulu uthi ke izisebenzi ke kulesi sibhedlela ziyawenza kumsebenzi kodwa ke zishodelwa ke izinsiza kusebenza. Basebenza odokotela eNgwelezane basebenza kahle kakhulu. Ngabe ngikhuluma iphutha. Kodwa insiza kusebenza mhlawumbe management kuya ku-MEC kuya ku-minister kuya ku-president. Ileyo chain of command ekumele ibone ukuthi insiza kusebenza zikhona eNgwelezane isibhedlela. Kwenzeka kanjani ukuthi isibhedlela esingengoLezane kangaka esikhulu kangaka esikwazi esiphakela ibhedlela ezincane eseFar North kodwa imishini yokusebenza kuthiwa uwodwa umshini esingengoLezane uyedwa operator. Uthi uyasola ukuthi ke ziningi iziguli esibhekene nalenkinga kulesi sibhedlela akuyena yedwa. Kucacile kimi esibhedlela ukuthi akuyimi ngedwa kunalenkinga. Akuyimi ngedwa. Abanye bathula bakhulumi ngoba mhlawumbe bengazi imigudu emele beyilandele. Usebenza bafela emakhaya. Inkinga ekhona eNgwelezane esibhedlela ikhona. Ungizwe kahle akusiba abasebenzi kodwa i-management esibhedlela kuya ku-MEC kuya ku-minister kuya ku-president. Leyo chain of command. Abantu abaningi bayafa befike bangasizakala ngenxa ukuthi i-date isuke ikude ukuthi basizakala. Shutha abanandaba nathi. Umnyango wezempilo esifundeni iKingcetshwayo usiyalele ukuba ke sithumele imininingwane ngalolu daba ukuze ke uzolilandelela. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu eMpangeni. Amalungu omphakathi azichaze njengakhathalele umphakathi agasele kungazelele umuntu ekhaya elihlala abantu abayizinkedama emagate ogwini oluseningizimu nesifundazwe iKwaZulu Natal. Bafika isimo kesenhlalo nokho singesihle. Leli khaya kuthiwa lithatha imali kubantu elinganiselwa kumakhulu ayisishiyagalombili phecelezi u800 kodwa ke abaphekela ukudla futhi ke bayahlukunyezwa kanti ke kusolwa nokuthi siyisidleke sezidakamizwa. Bakhala ngendawo ehlala izinkedama ekhokhisa abantu imali engango800 ngenyanga kodwa engekho esimeni esicolisayo nabasabela ukuthi ngawa noma kunini. Le ndawo ngokuthola kweziko lezindaba ayibhalisiwe ngokusemthethweni kumnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ukuze iqhube umsebenzi wokuhlalisa abantu abangenawo amakhaya. Le ndawo ise-Oaklands Farm eseMarket umunye wabahlala khona uchaza isimo senhlalo. We don't get breakfast, we don't get lunch at night time. What we get to feed, it's not worth calling it food actually. The soup they make, if they make a soup, it's water with vegetables inside. It's not soup. I've lost 20 kilos in 1 year here. I've been here for 18 months now. And really, I'm just waiting to get away here. I'd like to get away here, if I can just get away here. I pay 800 a month over here. But I don't think it's worth it. Ubeqhuba lo mkhankaso wokugasela uthi uthe uma ebuza kumnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ngale ndawo
wathi ubungenalo ulwazi ngayo. When I got here, I saw inhumane living conditions, and I did speak to Mrs. Kutswayo, the director of the DSD. Unfortunately, she told me that she does not know about these shelters. I should please send the information to her on these illegal shelters, not only one, but 4 of them in total, where it is inhumane. They are taking SASSA pensioners' monies for rent, promising them 3 meals a day, and unfortunately that is not what happens. There are diabetics, there are people with chronic sicknesses here that need healthy meals and it's not getting given to them. There is drugs on the property, there is alcohol on the property, and unfortunately for the last 4 years, SAPS, DSD, nobody has intervened. Ongumnikazi waleli famu uthi indawo yakubo lena kanti lo ozibiza ngomnikazi akanayo imvume yokwenza lo msebenzi. Leli plaza sikulona iOaklands ubaba uzala mina. Kodwa the last tenant esabanayo kule property was back in 2001. Emva kalokho ubaba wesaphila waseshona ke thina sikho yasala iproperty redundant. Kodwa into engiyibonile la iyasabisa, invasion of ilungelo lomuntu. Okwesibili exploitation. Okwesithathu into ayenzile lo baba omlungu okuthiwa uDion la is called property hijacking. Siyibonile lento iyenzeka ko Gauteng ko Durban everywhere. Sebeyenza la ngoba lo family kuthiwa ifamily yaka Dibia. Investigation esiyitholayo so kuyi property ngicabanga ukuthi awu4 ama deceased estates abawa hijackayo bathi bavula ama shelter ba collect izimali ebantwini ba exploitela abantu babahlalisa in dirty conditions and unhealthy conditions ngalendlela lelipiliti lingawa noma yini phansi ukuxhaphaza amanzi lingcola into ongakazi uyibona kuthiwa labantu bakhokha ngisho imali yokuthi badle la ngaphakathi kodwa basadle banikezwe isuphu 24/7 njengamanje kusukela manje ngoba ngina indlela okuhlangana no DSD ngicabanga ukuthi kuyifunction ka DSD ukuzoyivala lento mokuthiwa ishelter kodwa esesekuzwile le ayikho registered ngoba akhona function yokuthi DSD angayivala kufanele kube khona nje ukuthi labantu abaphume kule condition abakuyona and lelibility alikho ku condition engahlala abantu. Lo mbiko benuwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemagate. Belibungazwa ngemicimbi ehlukahlukene usuku lwamagugu phecelezi Heritage Day kulesifundazwe njengoba abanye bebesingethe imicimbi efundisa ngamasiko edolobheni iTheku libungazwe ngomcimbi wokugijima obuhlanganisa ke ubulili nobuhlanga ukuze kuqhuqhuzelwe ubumbano nokubambisana. Lo mcimbi wokugijima obanjwe namohla ongoweshumi njengoba ubanjwa nyaka nonyaka kanti imali sukuqoqwe njengoba kusuke kujoyinwa iyasiza kakhulu ekutheni foundation ikwazi ukwenza izinhlelo zokuxhasa umphakathi. Omunye wabawinile uthi kuyabasiza ukusigcina bephilile nokuthi bazilungiselele eminye imijaho esuke imkhulu. Today ngigijime ibanga lika 10 kilometers ngesikhathi esihle as a preparation for next week Hollywood Bets. So basically today aim was to do a test, I'll say, it was part of a tempo run because the main goal next week where I want to target isikhathi esihle with the assistance yama elite runners. So yeah, I'll say today it was a good race. The weather was good noma kuthe ukuthi towards the finish umoya uthe ukuba nzima but we were able to push. Ohlaka lozokugijima uthi inhlelo isuke ifuzelisi sisaneyingqinambi kakhulukazi ngosizo labaxhasi ngoba izinto eziningi suke zenzeka kungekho la asuke bethatha khona. Kuye kuba abaxhasi basahambela kude kuyasijabulisa ukubona abaxhasi abala kulomcimbi ukwenza ukuthi uphumelele. So engqinambeni enjengalezo ke nathi siKwaZulu Natal Athletics siyasisize ngokuthi sicebisa ama club, sicebisa ama event organizer ukuthi how they can attract ama sponsors ukuthi abe ingxenye a contribute. So kuyasijabulisa masibona lokho. Ongumsunguli wawo lo mdlalo wokugijima uthi banethemba lokuthi imali abayiqoqe kulonyaka bazokwazi ukuqhubeka nezinhlelo zabo zokusiza umphakathi ukubafakela isiphehle zamanzi. Usuku la namhlanje lube intokozo kakhulu. Njengoba nibona nje emva kwami sesiyalirepa sesiyaliqeda soliqala ekseni ngo 8 o'clock lapho sibe khona nemgijimo emibili
beku10 kilometer no 5 kilometer la akade besuka khona eMoses Mabhida ngonyawo begijima beza la eShaka Marine eWaterfront ukugijima kwabo ukuthi sikwazi ukuqoqa imali ukuze senze imisebenzi yethu yemphakathi. Ngizokhumbula 1KZN TV ukuthi emasontweni ambalwa besikwadukuza siyo hand over iborehole. Leyo mali ephuma kule mjaho le namhlanje kuyintokozo kakhulu ukusho ukuthi cha ngonyaka ozayo sizokwazi ukwenza amabhohole amabili. Bangaphezulu ka-3000 abagijimi bekade bengenele wona lo mgijimo obubanjele eThekwini. Kanti baphinde bathola nemihlomulo eyahlukahlukene ngokuhlukana kwezigaba namabanga babekade bewungenele njengoba neminyaka ibikade ihlukene. Kutebo Hosbisi wezindaba se1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu ohlangabeze nengosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Umgubho welembe kwaDukuza udinga usizo olekelela abezidakamizwa. Sikhala ke ngokulinda umlibe isiguli eNgolezane. Kuleli qophela ke singene sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli liu-17.44 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.40 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.15 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu-$2,620.15 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$74.49 umphongolo. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyamundlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje uhlangabeze futhi ithimba kusasa ngase isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.